La eceleni kwami ihlabani leso somculo kwala eAfrika sikaMaskandi uyaziwa kukubo la semandaba la. Umcimbi ungabo kodwa uzosithatha nje asibeke ngala yini ayaziyo yini yenzekile umonakalo ungakanani. Mfuka Mpungose awubingelele abantu eSouth Africa bese ke lolu sizi nobuhlungu usithatha through ukuthi kwenzekini uthinteka kangakanani kuso sonke lesimo. No, okwenzekile la buhlungu Yeah. kuthiwa ngathi imoto labe ilandelana Yes. silethe udwendwe luze emndenini Yes. wakithi komunye wabafowethu beganwa-ke namhlanje. Yes. Udwendwe bese lizofika Yes. idatha nje namhlanje. Kusho ukuthi-ke uma sizosixoxelwa ngoba nathi nesingekho kuthiwa imoto amatekisi elandelana ephethe abantu basemzini. Itekisi elihamba phambili iye yaba nenkinga yokuthi iphelele amabhreki lapha entabeni. Kodwa-ke le ebengemuva ezengemuva kusho ukuthi lo bengemuva emlandela wabona ukuthi hayi leya moto ngathi sinenkinga. Yes. Wehla emangizwa wayabona ecosha itshe Uyosekela. Yes. Yes. kanti ngesikhathi ecosha itshe uyosekela ehlehlela kule moto lena Yakade yes. efike ishaya-ke Uginqika le vele ibisekuqaleni. enqika le Okay. so kuthiwa akuyona yodwa ngoba zishayekile zaningi kuthiwa leya ngazi ibizwa I-crash barrier lezi insimbi lezi. kuthiwa zifakiwe kusuka Lapha uzofika ezansi yes. ngabe abantu benkosi basendile. Khuzani chazela umuntu kahle uthi le moto ebiphelelwa amandla phezulu ifike yahlehla yazoshaya le yalo javu bethu Obesehlile yes. Le moto ekhalakathelela phansi ile kade ingenankinga. Ibingenankinga cha. Ibingenankinga ibingaphelile amabhreki. Umile ngoba uma ngabe yona ibisimile le enenkinga endabeni ikhomba ukuthi ine-problem. Yes. Lezi zonke bezilandela bese kuphoqa ukuthi zime phela ikwazi ukuqhubeka. Lona-ke obelandela leya moto ekuqaleni wasethi uyehla-ke uyolekelela. Ngesikhathi ecosha amatshe uyosekela yavele yahlehla yashaya le moto asuka kuyona. Iyo-ke le edlulisa abantu abawu-9 emhlabeni. Abantu abawu-9. Abantu abawu-9. Ade uncwaba ugogo kulezi nsuku. Ifu elimnyama likhona. Ade uncwaba ugogo nje. Hayi ukuthi akaphuli maseko. Kusemanzi phansi nje ake ngisho amageja ngisho amafosholo mhlamba ngikawa mhlambululi. Asikakenzi lutho njengoba sokwenzeka lento esiyenzeka and imindeni eyodwa sithi dudu emndenini wonke wakhanyile ngoba abantu bomndeni wonke bezoganisa la belethe umakotweni. Imoto ibilayishe omama kakhulu. Yes. Ngicabanga omama abagana imizi eyodwa sekuvalwe ngehlahla manje. Yeah, mhlambe ke asenze nje Africa my continent. Ukhuzani ngomunye umuntu osifusile ekseni kube ukhuzani wathinta uMEC wathinta mina uDuma sase siyayikhuluma lento uthi inoprima yes abantu bathintile nje ekseni wase ngithinta futhi no Duma ethi uyazizwa lezi zinto ngathi yabe sengizwile
wasethi uyacela ngoba naye ustakile la stakhe khona ukuthi ake ngiphuthume sizobuka nje uyabona kuye kuthiwa ubuhlungu ke siyakwazi ukuphathelana ubuhlungu kusebuhleni la kuthiwa khona amehlo awaphathelwana mhlawumbe asuke Khuzani siye lapha ekhaya ukuyobuka nje bese sithatha through njengoba umcimbi uqhubeka isimo sinjani akukhona ukuthi siyobuka ukuthi isimo sinjani kodwa nje ukukhombisa umuntu ukuthi isimo esinjengalesi sibuhlungu kangakanani ngoba kube bekuyenye nje into icece nje ubuzomiswa kuthiwa ayi sekunesimo enje kodwa lo mcimbi kufanele uqhubeke. Kunzima ngoba noma ngathi bese ekhala izinto ezijile ethi uzoqhubeka nani umndeni wakho usuphelile. Yeah, Africa Kodwa-ke yes. ke kuthiwa udwendwe alobe lisahlehliswa ngoba suke songomunye umkhokha nawo loya. Oh yeah. Wena mnikazi wemoto kumsebenzi wakho ukuthi imoto ibe sesimweni ngaso sonke isikhathi. Ngaso sonke isikhathi imoto ayibe sesimweni. Sakhuphuka lapha ngizokukhombisa kahle ke mase ulapha phezulu usubuka i-distance ukusuka phezulu uzela kodwa uyayibona i-wreckage ukuthi abantu bebengasinda kanjani kodwa ke okushiwo ukuthiwa ziyihlobo zegazi okwenza kube kubi kakhulu ziyihlobo zegazi ake sikhuphuke. Buka ke le distance kusuka la uya lapha phinde ubuke le distance ukusuka lapha uye lapha amathuba hayi ukuthi abantu besinde mancane kakhulu mhlambe nguphola unye uhlangothi ubuke kahle ukusuka la phezulu la emva kwami uya lapha phansi ukuthi irole kangaki ungayibalela wena ngengqondo ukuthi kusuka lapha phezulu iya lapha mhlambe irole kangaka. Siyabona ke i-distance la siphezulu emgwaqweni la iqale khona ephume khona obonayo ukuthi sikhombisa thina umzizima ogcina la iphume khona obonakala ukuthi yona iphuma ngala. Ake sibuke kuqala before sikhulume lokho sibuke kuqala ukusuka la uya lapho uyibone kahle i-distance imoto mayehla la ukuthi yehla ndlela niki sikungasenayo i-order yokwehla siyehla ngendlela yayo sidonswa i-force of gravity yakhona engayidonsi ithi eyidonsa ithi ayirole